Khondlwe namhlanje sibizile si-Inakho Production wathi asifike sikuvakashele sibone umsebenzi owenzayo mhlambe nje ukukumukela kwi-Inakho Production. Okay, ngibingelele ababongeli, nginibingelele nonke. Igama lami nguMbali wakaGumede, ngidabuka eMtubatuba. La ngiseThekwini, ziningi izinto engizenzayo. Yes. Njengoba ngila eThekwini. Yeah. So mhlambe uMbali ngiyazi ukuthi umbuyele ekhaya akaqala ukubona na TikTok lapha uyavela uveze imisebenzi yakho but namhlanje si-Inakho Productions thiya sifikele emathupha sikwazi sibe nengxoxo nawe mhlambe njoba usho ukuthi kuningi into ozenzayo mhlambe uma ngahlubale ubale umbuyele ekhaya. Into engachazela umbukeli ekhaya on TikTok nguya Maqwabe. Ipage lami kodwa lisenenkinga kulezi insuku lishintshile luMagumede, but uma ucheck uMagumede uzofica yonke imisebenzi yami engiyenzayo. Ikhafu lezo makoti abasha ziyatholakala kumina, zenziwa yimina. Kuzoba i-skin care naso nginaso, ngibe nezinto ezifana neyiwasho nani ezimayelana nomsebenzi wami lo engiyiwona kahle kahle. Yes. Mana neyiwasho ikhona la. Neyiwasho ikhona wathwasa uMaqwabe. Oh, wathwasa. Wathwasa uMaqwabe. Ayingeke uyazi ukuthi emcimbini masambile ngibona insizwa lapha ikhombisana ngawo zithi le ntombi emhlophe ehle kangaka shothi uMaqwabe uyageza uMaqwabe. Lutho. Ayingeke Maqwabe ngeke. Ayishize ukuthandwa yitho. Amabhinqa awahlasiseki kahle masufikile. Mhlawumbe siqhubeke amaqwabe mhlawumbe njengoba bala ukuthi kuningi okwenzayo mhlawumbe ungachazela umbukeli ekhaya mhlawumbe siqale lapha kakhulu kuyisigezo ngicabanga ukuthi siwasho leso chaze ukuthi senzani kumuntu ngiyazi ukuthi abesifazane abaningi bafisa ukuthi befane nawe njengoba ubukeka kanjena umuhle mhlawumbe ngamchazela umbukeli ekhaya ukuthi siwasho siphethe mhlawumbe sifike sezeni empilweni yakhe. Ziningi iwasho enginazo ehlukahlukene. Kufike kube nesigezo. Isigezo ila khona isiwasho lesi osukugeza khona like ususa amathunzi. Ususa izinto ezimnyama nje ziningi izinto engamele impilo yomuntu. Ngeke ngize ukuthi mhlawumbe inhlobo ethize mhlawumbe ongayigeza mhlawumbe ungageza ukushonelwa ungageza nezinyama nje nezichitho nani. Kodwa futhi lokho kokushona kunesinye isigezo esingafani nesigezo lesi senhlahla. Yebo kunesigezo ehlukahlukene kunesigezo senhlahla esibuyisa inhlahla yakho sususe ubumnyama. Asifani ke nesigezo lesi sibizwa ngesisusa amathunzi. Yes, sisamuthi sisusa amathunzi sonoba esokugeza amathunzi njengokuthi mawushonele nani azifani. Uzoqala ngalesi susa amathunzi bese ugeza ngalesi sokuhlanza igazi ukuthi noma uqhamuke ebantwini ungabi naso isidina ezinomuntu okeqhamuke njengakwenza ngalutho umuntu uyambuka nje yazi uze ukuthi xhi futhi yazi akwenza ngalutho axabene nayo kodwa ilento ekuyi abanye bese sifamani nemuhle ukuthi nje ayike into ethi ingoba kunale yanto leyana ngayo. Exactly. Dadewethu ngeke ngagxili kule ukhuluma ngesigezo sokususa amathunzi amnyama. Siyazi ukuthi dadewethu eNingizimu Afrika siphuma emakhaya ahlukene amanye amakhaya nemithetho. Umuntu wesifazane uthini kuyena mhlambe onalenkinga le osuthe wayithini ngicela kuyona kwenzeke mhlambe uthothi ebe nomuntu wakhe bejabule mhlambe kulesikhathi lesi ngakakwazi ukuthi abe nesibindi sokuthi aphumele ubala abike ekhaya ukuthi mhlambe ngiye ngabamba emva kwalokho wasiba khona uchitheka kwesisu mhlambe kuleso sikhathi lesi engakasho nje ekhaya ukuthi kunesimo esikanjalo uthini kuyena ngalesigezo samathunzi sokuthi engahlali ngoba abanye ukuthi bayasebenza emsebenzini sebeyaxoshwa emsebenzini sebebukwa kabi ngenxa ukuthi kunalento uthothi usapile ukusha ekhaya kodwa wena njengamanje uthini ngalesigezo sakho okhuluma ngaso siyamsiza nomuntu onankinga efana leyo. Siyamsiza kakhulu because akudingi ukuthi mhlawumbe ungazuya ekhaya uyeza ungacela nami ngomaqaba ukuthi ngikusize kodwa futhi uma unendlela ungeza usasa sona kumina uhambe uyosigezela ngendlela yakho ongageza ngayo sona siyasiza. Uyakhona ukusebenzisa into ekanjalo ngoba ngeke usuke uze emakhaya uzwe lapho kanti futhi asidingi ukuthi uze uye kumuntu ozokusiza.
uyakwazi ukuthi nje sithathe sona sithenge bese sikulekelela. Uyakwazi ukusithenga usebenzise wena ngendlela yakho. Usebenzise wedwa ngama-instruction lawa ozowatshelwa ilo muntu lo ozobe usithathe kuyena isigezo. Uma ukuthi futhi awunankinga bese umcela ukuthi noma maqwaba ungangenzela ngendlela yakho ufundiswe ngayo wena lapho ukhuliswa khona ukuthi uma ugeza umuntu sesimene sikanje uyawusebenzisini kanjani. Umgeza kanjani, umgezela kuyiphi indawo, awugezi noma kuyiphi indawo. Ngeke ugeze amathunzi njengoba sihlala la emafletini usuzothi uma unenkinga mhlawumbe ke waba ne-miscarriage mhlawumbe washonelwa yisoka kuyenze ushonelwe yisoka bebengalazi kimi futhi nakubo kamfana bebengakwazi lento isibiza ukuthi ngoba wena naye nake nahlangana kodwa-ke awugezi ugezela umfana ungakazi uzuhlangane naye ngoba usuke ukhipha umoya wakhe ispiriti sakhe ngoba ukulala nomuntu ukuthatha ispiriti sakhe. Yes. Unomoya wakhe ophila kuwe nawe futhi unomoya wakho ophila kuyena. So ilento ebiza ukuthi-ke ugeza umuntu abake bahlangana ngeke uye emndenini nomuntu ufike ubachazele ukuthi hayi bengithandana naye ngeke uzuyisho leyo nto leyo sekufanele ukuthi wenze ngendlela yakho bona kwazi ukutshela hayi thina sazi umabani la ekhaya yabo. Lokho sekubiza ukuthi ihamba-ke wena uyoyigezela wena usuyikhulumela wena ukuthi ngiyakususa ngesibani njengoba bazi ukuthi lento yethu biyaziwa yimi nawe nabangani bakho khake nabayazi. Uyathetha lapha uyaplanta lapha. Uyaplanta phela manje. Iyakuzwa baqwabe. Mhlawumbe dadoti saqhubeka nezinsizwa uthini kuzona. Ngiyazi ukuthi insizwe eziningi sezavela lapha insizwa ukuthi igqume ziphalaze. Uthini ngesigezo insizweni? Insizwa kakhulukazi singathi ngasebenzisa isiqunga. Singathi ngasebenzisa isiqunga ngibona sisebenza kahle kubo ukuthi umuntu wesilisa abazwani nesiwasho basivila phela iswasho umuntu wesilisa nje ungamnika iswasho ungamnika iswasho manje ukubuza gogo lesi iswasho nje uzomnika kodwa uzokutshela ukuthi hayi bengakasebenzi bangazoziqala kodwa ungamnika umuthi into engathi ufuna kube ngathi brown manaka unawo vele umuthi awukhipha la futhi ufuna ukuthola lokho hayi umuthi omubi hayi angisithola kodwa lo gezo ukhona nawo mina as long uzohlanzeka ukuhlanzeka uzohlanza igazi uzikline okuba cleaning nogazi ungawuthola kumina kodwa lo kulimaza ukuthi ngifunile ukuzane isichitho ngifuna ukhipha ubani kubaba kabani anginawo angisithaselanga isikhwama esibhedayo nala ngiyangithwasa khona ugobela amazeshe ukuthi nganami uzobe usuyifundele wena nami ukugobela baba angikufundanga ukuthakatha angisazi isichitho nami isichitho angisazi isichitho. Yebo ngiyabona-ke lapha ziningi iy'nsipho engiyibonayo lana mhlawumbe ngabe izona eziwasho noma ihlukahlukene ngokwensipho noma zitholakala ngey'gubhu mhlawumbe ngoma-product akho. Iwasho yazi zihlukahlukene. Yebo sis. Zihlukahlukene nayo insipho le ingenye yesiwasho ingenye yeyiwasho. Yes. Just ukuthi mhlawumbe uma ukuthi kunomuntu onqenayo umuntu othi ngisikhohliwe isiwasho kodwa ngoba insipho into ohlezi vele uma uyogeza uzoyiphatha futhi ngebe nako ukuthi khona into esebenzisayo uyagezela nje uyayigezela nje endishini and uma suyikhipha iphepha phela izobe isekwinsipho nje. Yebo insipho kukancane uzozena hayi bo insipho yani le ugeza ngayo isibani uma ngithi ngigezisa phela unginika ngiboleke ngigeze awuyiniki omunye umuntu yakho le eyami yakho le awuyiniki uyitheke lapha yakho awubolekisi ngayo hayi bese kuba khona ke isithako esiboshiwe esithakiwe esiyimpuphu engicabanga ukuthi okay kusho sisalile ngathi ngipheka ama-products engizosebenza ngawo la sikhona-ke isiwasho naso esiphekwayo esiyimpuphu ukwazi ukuthi usitime ngaso because ngeke ukwazi ukustima ngensipho kodwa sikhona lesi esiyimpuphu esisuke sengisihlanganisile ukwazi ukuthi usitime ngaso ukhuluma kuyaxoxwa ney'washo zami uyakhuluma nazo uyakhuluma ney'washo zami isiwasho sizwa wena ungathathi isiwasho ufike uthathe insipho ugeze nje uyithulele bese ulindele imlingo kuyakhulunywa lapha uyaxoxa neswasho kuba ngathi unomuntu ebathroom uyasixoxisa isiwasho uyasixoxisa ukuze siphile uma uhamba ngoba ngisho ukuthi nasemcimbini ngakubona futhi ufikile kwenye yomcimbi kaMaskandi njengoba ngisho ukuthi insizwa ayikhombisana ngayo ibakisana ngayo uyakhuluma umuzi ugeze kuseni la umcimbini kusho ukuthi hayi zonke insizwa zishesana amakhanda hayi ezinye ziyakusaba kodwa ezinye kuzakwena hayi leyo ngihlezi ngiyifuna ngiyayithanda le nto le ngiyayithanda le phathi ukuthi bengisabe kodwa futhi kube khona ekhona kodwa futhi basaba ukisho kodwa futhi usaba ukisho fele ngaphathi njengeflask kancane ngamani uxoxela abangani bakho ukuthi hayi mani ngiyasha la kodwa kube nzima ukuthi uze kumina uzoyikhuluma leyo nto leyo hayi baze bephimisele ukuthi hayi maqwabe kade wenzanga
akufanele ukuthi vele-ke umuntu wesifazane ube naleya nto leyaya yokuthi noma ngaba khona phela ondlavini abantu bakhule endaweni engafani nasemzini engafani khona kundlavini into engalawuleki vele nawo ngeke umenze ukhuluma noma kanjani ngeke umenze lutho-ke lokuthi hawu kangitsheli mina njengalaba abazokhuluma nje la noma kanjani mhlawumbe kuma-comment Yo, labo futhi ngoba amabhinqa-ke amabhinqa ungayikhunga laphana uma uwiki ungayikhunga like mina ngiwiki ekuthenini ngizwe into ebhedi ngami thiwa ade khulunywa umuntu kodwa bancoma ngafuna uqamba